Episode 5. Wow, yazi ngisizile ngavuka so early ukwenzela ukuthi ngikline lisapholile ilanga. Ngoba libonakala ukuthi imali iphakama nje during the course of the day kuzoshisa. Yo, ngisizile impela. Hey, ugana amakhehla kodwa bona nje. Nokuthanda imali futhi ngaphezulu kwaloko ngoba ngana le business man ngoba ngithanda imali kakhulu. Hey, bonang. Yo. Hayi. Kodwa ke ithi ngiqedele wonke lo msebenzi. Hey, kodwa ke kukho konke. Hey, yena uZiyalala uyangikhathaza man. Alezi ndaba zakhe zokuthi kufunakala into. Hey, yazi lawo ma-results angiqeda umoya kakhulu. Hayi, yane othi ngiye ekitchen ngiyokwenza i-breakfast. Yane ithi ngiqedele le breakfast nje amaqanda, bacon, cheese. Hey nale cheese ngathi siyaphela nokuphela injalo nje. Futhi uZiyalala ke uyawathanda futhi ukuthi abe half cooked. Hayi sengiqedile manje ithi ngilungisa amanzi e-coffee. Meanwhile ezobila nje. Ngiyazi ukuthi ngiyomvusa. Ithi-ke ngimvuse. Hey, yani ulele uZiyalala yazi ulele. Hey, shothi lamaphilisi la amlalisa kakhulu. Hey, kodwa hopefully ayasebenza. At least umyeni amasheshe alapheke. Othi ngithinte la ezinyaweni. Baba. Vuka, wake up, here is a breakfast. Hey, Sithando, kanti kwenze njani? Ncese khuzeni, Ncese sithandwa sami. Ncese my love, sorry, I'm so sorry. No, bengifusela ukuthi sizodla i-breakfast lapha e-kitchen. Uzokhona wodwa? Nanga-ke ama-morning shoes akho la asendlini, iy'cathulo zakho lezi zasendlini ethi ngikubekele, ethi ngikugqokise nazi. Okay sithando sami. Okay, hayi no khuleka. Ngiyalandela khona manje, ngiyalandela. Ave bekubhora. Zikalala sithando sami ungekho. Yo, isizungu besengibulala. Hawu, ukudla bekukhona efrijini kodwa bekubhora nje, bekushoda, bekukhona lento eshodayo. Phela kufanele sithando sami, kufanele. Hawu, ubuhleli wedwa phela. Uyabona nje kube sekukhona oZiyalala abancane. Abungeke ngizibe naso nje isizungu nakancane. Hayi, ngiyakuzwa baba, ngiyakuzwa sithandwa sami. Hayi, kona ngiyasibona isidingo soZiyalala sona ukuthi hayi
sikhona ngempela. Hey, into engimukelayo sisi. Jo. Hawu, lamaqanda masibe ngithi a-fresh nje. And at the time ngiwakhipha efrijini bengingabona ukuthi a-fresh ngiwabhidliza la. Azosiyalala uyayizwana le nto engimukelayo. Ayi, yazi. Hawu, sithando sami, indaba ucabangani manje? Kwathi usujulile nje. Hayibo, hey, kwenzenjani baby? Kwenzenjani Sithando? Ngozi. Angazi ukuthi kwenzenjani. Kazi kwenzenjani? Kazi kwenzenjani baby yazi? Kodwa-ke awuthi uphuza nakamanzi. Manje-ke sithando sami, akusho kwenzakalani? Kini kwenzenjani? Ngicabanga ukuthi inyongo sithandwa sami yazi. Hhayi ngicabanga ukuthi iyona. Hayi ngeke phela baby. Unkosikazi osomabhizinisi madoda. Awu, ukuthi ingavele idlale inyongo. Imali sikhona. Hayi awuvele lunga baby, lunga. Sihambe khona manje siyobona udokotela. Baba no. Awuzizwa right wena. Awukho right. Yekela ngizosihambela nje. I will be able to drive myself. No babe. Ayikho inkinga ngizosihambela. Khululeka. Othi ngifake lokudla emicrowave-ini. Babe ungazikhathazi nje ngizosihambela. Hayi lutho nkosikazi. Lutho hani. Sengibuyile phela manje sengikhona kumele makucace sengibuyile. Angifuni uhambe udlela abafana la endleleni. Sengibuyile sengikhona. Angifuni nokuphenduka inhlekisa nje emphakathini. Hayi empeleni vele sisahamba nje khona manje. Asihamba nje khona mase sabe sisapholisa amaseko. Yabe nomfazi. Yini emgulisayo ngempela? Ngabe ugulisayo akube inyongo ngempela njengobhesha. Akube nje inyongo. Ingabuphi wesithando sami kuyabanda ekhaya. Ebo, hawu ubani lo sengifonela manje? Ethi ngibo ayikhona. Le namba le ayiseyiviwe.
Sho, angabe sebeyangiqasha Nkosi yami. Into engingayijabula. Oh, okay, athi ngiphendula. Amanda, hello? Awu, kodwa Mandaba ezithi, ingani nje ngakutshela ukuthi ungangibizi ngobaba. Ngathi kuwe ungibiza ngomfana. Hawu, baba, mina ngikhuliswanga kanjalo yazi. Kunzima kabi ukubiza umuntu omdala ngegama. Hayi bo, umuntu omuhle. Usho ukuthi ngimdala ngaleyo ndlela. Hayi, kodwa-ke hayi, asiyeke-ke leyo. Hawu, ngakulinda-ke ngalela langa ngithi uzofona. Wahamba kahle kodwa, wagcina uyithengile yona ifoni. Yes, ngahamba kahle kakhulu, ngiyabonga. Hhayi, nefoni bandla ngagcina ngiyithengile. Iyo nje lo ofona kuyona manje. Ngabonga yazi. Oh, hhayi, kuhleke. Yazi ngicabanga la nkosazana ukuthi mhlambe sezikhiphe namhlanje sodle isidlo sasemini. Oh, noma mhlawumbe sodle sasebusuku. Ucabanga kanjani wena? Hawu. Ngaphuma ngithi ngiyaphi nje kodwa ebusuku. Mhlawumbe sekungangcono sona lesi sasemini. Eyi, ngoba kuzoba nzima ngempela ukuphuma ebusuku. Oh, hayi no, hayi, kuyazwakala. Bheka-ke, yazi kunodaba la ebengifisa sithi ukukhuluma ngalo. Yeah, I received a call from i-Deputy President this morning. Athi unesifiso sodlala i-golf this weekend. So, ngithe ngiyabheka, ngabona ngekho umuntu engahamba naye ngaphandle kwakho. So, bengicela ukuthi sihambe mama. Oh, kodwa uNkulunkulu wami. Ngizophuma ngithi ngiyaphi ngempela mina la ekhaya. Hawu, musukubalisa phela umuntu omuhle. Angithi uzolenza iplani nawe njengentombazana. Kambe uthe uhlala kuphi ngaseNgqaziveni? Ngihlala, ngizokuchazela kanjani? Angikho kude naseNgqayizivele Primary School. Mawusuka khona. Yebo, ubani lo ngifonelayo manje? Uthi ngiba? Isiqiniseko. Ayi, ngizobe ngibuyeleni. Mawusuka esikoleni udlula imizi ewu-2 uzobe usufikile-ke la ngihlala khona. Yeah. Okay, hayi no, lunga-ke muntu omuhle. Ngizofika lapho manje ngizokulanda. Hayi bo, uzongilanda? Ayi ngeke, angiboni kuyicebo elihle lelo. Yabona izongiqhatha nabazali leyo ukuthi ungilande. Ngcono sihlangane, ya ngizogibela mina and then mase sihlangana e-mall. Ya, ngcono kanjalo. Okay. Hey, kodwa awusigwala. Hayi, akunankinga-ke. Oh, imali yokugibela yona uzoba nayo. Cha, anginayo. Cha, anginayo. Hey, yani abantu besifazane bongeke uzusho nje noma unayo. Kambe i-account number yakho ngayithatha. Oh ya nayi. Akungenze kanje. Ya, nakho hayi sengikufakelile-ke imali yokugibela. Hawu, udlalelani kodwa ngami? Angithi wangibona nje ngifika lapho ngizofaka i-CV. Hhayi kuyabheda. Oh, okay. Awuthi ngi-check-ke la kwi-app yami yasebhenki. Yebo, ngibonwa yini Nkosi yami? He, lo muntu ufuna ungilinga. Ungifakela omunye u-1.5. Hhayi ngiyalinga Nkosi impela la. Nakho ngizovakashelwa ingilosi yobufebe. Hibo. Hhayi cha ngiyalingwa. Hhayi ngiyayibona. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Hhayi, othi ngilunge-ke. Ngiyabonga. Eyi, ubani futhi manje lo sefona? Yo, eyi, usiqiniseko futhi. Ngasezoba nesicefe naye yazi. Usefona.
Ufunani-ke futhi manje? Hello babe. Themba lami, unjani? Hawu, yini mangithi ngiyafona njalo nje ifonela ukungifaka call waiting. Hawu, sino sami. Kanti wena wedwa yini ofonayo kulolu cingo lwami? Hayi, yazi. Hayi ngeke mina ngizokhathala, serious. Yazi ngizokhathala. Hayi ngeke ngicela uzilungise bandla. Siqiniseko. Ngiyakucela, ngicela uyilungise. Yo, yazi wavetane walona nje usuku lami yazi. Cha, angisaye ngisho mina ukuthi kulolo ucingo lwakho kufona mina ngedwa. Futhi into engazi kamhlophe nje ukuthi soze yenzeka leyo nto. Kodwa umbuzo usamile and-ke wena ungangiphenduli. Angihlamba ngikuphindela ngoba uzwanga. Uthi umbuzo wami ngoba ucingo lwami lungena ku-call waiting. Ubani kade ukhuluma naye? Cha, yilokho nje ngifuna ukukwazi. Leyo ukuthi kuthiwa angiyilungise, wena ngeke ukhone, angiyazi ukuthi ngena ngaphi. Amanda, khetha amabala ukunyathela. Yazi, futhi athi ngithola ngoba ngizoze ngisho into engizoyisola ngayo. Wena siqiniseko kahle hle uyathanda nje ukuthatha into encane uyenze into enkulu. Hayi ngoba phela mina bengikhuluma noSithabile. Ikuphi inkinga manje mangikhuluma noSithabile isiqiniseko? Hayi cha yazi sometimes uyabhora shem. Ave uyabhora bandla. Amanda, uyabona lo suyiqala manje izosixabanisa. Uyabona lo suyiqala manje izosixabanisa. Uqala nini ukuba namalimi? Kusukela nini onungingisa? Kusukela nini onamalimi Amanda? Amanga phela wakhuluma njengamanje. Ngisho ingane encane yabo uthi uqamba amanga wena. Yazini, mina ngiyalivala njengamanje lolu cingo. Ngoba mina ngeke ngilalele wena uhefuza amanga, ungikhohlisa. Uyangixhopha phela manje wena. Yabona ke, mase ufuna ukukhuluma nami iqiniso. Sokufuna ukukhuluma nami into engiyizwayo uzobuyela kimi. Uyawazi la uzongithola khona. Bantwana bomntanami, ake nihlale phansi la ke sixoxe. Siqiniseko akhona. Angithi nibonile ukuthi unyoko akalalanga la ekhaya izolo. Senikhulile phela manje. Sekufanele ukuthi sikhulume izindaba ezibalulekile nani. Niyangizwa? Yebo gogo, ngibonile mina. Hey gogo. Yazi mina ngikaze nginake lutho. Ngizwa nganje ukuthi umama akalalanga ekhaya. Mina ngikwazi nokukwazi nje lokho. Hey. Cha. Ngiyanizwa bazukulu. Ngiyanizwa. Kodwa ke njengoba bese ngishilo bantu abomntanami ukuthi senibadala phela, sengiyakwazi impela ukuthi ngibonisane nani. Manje ke ngibuza ukuthi simtshele yini uyihlo ngalento eyenzekile? Simtshele yini? Ngiyanibuza bazukulu bami. Cha. Wena kamgawadile. Hey, angiboni kongiqondo omuhle ukuthi silise kumadlandweni lolu daba. Luhlaza nje walunje. Hey. Mina ngibona ufese simtshela ubaba. Ngoba phela kwayena futhi umama akayazi mhlambe silithole ihlangothi lwakhe ngalolu daba kahle kahle bekwenze njani. So nje mina ngithi cha. Hayi. Akangatshela. Ake sithule nalo lolu daba okwamanje. Hayibo. Siqiniseko. Uthini umthetho wakho? Uthini kimi? Singahlala bheka udaba olukhulu kangaka. Singamtshela uyihlo. Umashabalala walo tsholwa la ekhaya siqiniseko. Awungichazele kahle. Ngempela uqonda ukuthini? Khuluma mzukulu. Cha Ntombi Ndala.
ungangizwa kabi ukuthi lubucayi kakhulu lolu daba esikhuluma ngalo la. Yabona lolu daba bangafinyelela ey'ndlebeni zikaMshibe. Ubaba ungahlukana lo mndeni, buka ungahlukana phakathi, ungaqhekeka lo mndeni. Futhi-ke ubaba uwumuntu ohlonishwayo endaweni, yinduna lesikhuluma ngayo. Manje iy'ndaba ey'nje mazingihamba zizifike nasemphakathini singathunazeka isithunzi salo mndeni nesithunzi kababa uqobo. Yilokho mina ngikucabangelayo, hhayi ngoba ngithi ubaba kabethelwe, kodwa ngikhulumela lo mndeni, ngicabangela lo mndeni. Yazi siqiniseke umntanami, ngiyakuzwa njengobukhuluma nje, kodwa ngiyezwa ukuthi kahle hle wena ukhulunyiswa ubungane. Ngelinye ilanga mhla nawe waba nomfazi, uyayiqonda ukuthi ibuhlungu kanjani lento yokuthi ufihlelwe izinto ezenzekayo ezenziwa umkakho. Mina-ke lalela ngitshele-ke mzukulu wami, uswele amandla walala kwesami. Into ebuhlungu eyenzeka kuye izwakala kimi mzukulu wami. Mina-ke angeke ngimiye kuMashabalala, khona manje nofakazi bami. Uyasihlukumeza uMashabalala la ekhaya, sihlukumeze sonke, yimina nani nobabili sihlukumezekile. Nani niyazi, angizuqala phansi ngikhuluma iy'ndaba ey'ningi enisaziyo ezenzeka la ekhaya. Uma ngabe kuthi kubiza ukuthi uMashabalala ahambe la ekhaya athwale imithwalo yakhe akahambe mani, akahambe abophe amasokana akhe ahambe. Ngeke kumele mina lokho. Uyazi nina y'ngane niyangixaka, senithule manje anisho lutho. Wena akhona bengithi wena phela ozofika nesixazululo sale ndaba, kodwa manje uthule. Phela wena ubhizi, kuyalotsholwa la, uzogana nje maduze akhona. Uzowuphatha kanjani umuzi wakho ngoba phela nawe usukhulile? Ngikhulume nani nganitshela ukuthi ngoba senikhulile kungakho nje sengikwazi ukuthi ngikhulume nani izindaba ey'fana nalezi. Uthule kodwa uphendule ilutho akhona. Wena siqiniseko ububhizi la ukhuluma ukuthi uyalobola. Uyaba inhloko enjani yomuzi uma ukuthi makwenzeka izinto ezibaluleke ngalolu hlobo bese niyathula? Kepela nithuleleni bazukulu bami, khulumani. Hayi gogo, hhayi ngoba Sithole. Inkinga udaba lubucayi kakhulu lolu. Lubucayi ngendlela emangalisayo. Futhi mina lizongifaka enkingeni kakhulu. Liyangisinda nje. Kodwa ngithanda ukuvumelana nesiqiniseko lapho ukuthi hayi ubaba angayazi le. Angamelanga yazi gogo le ndaba le. Inzima le nto gogo. Hhayi, kulungile bantabo mntanami, kulungile. Cha, nami ngisazoke ngithathe ithuba ngiqhubeke ngicabangisise kahle lento. Ngiyanizwa. Cha, kulungile bazukulu bami, kulungile. Hambani niqhubeke nezinto ekade nisenza. Lena ngisazoyihlela amathambo ekhanda bantwana bomntanami. Kulungile, hambani. Eyi madoda, ngoba izinto zimane ukwenzeka. Yazi ngangakaze ngicabanga ukuthi mina lo ake ngidlala isitini esisodwa nobaba. Kazi umuntu bengenwe yini ngempela evuma ukulingwa uMashabalala. Baqinisile impela abadala uma bethi isono samadoda sivela ngokubona. Kodwa uyangidla uNembeza. Uyangidla uNembeza. Yabona maqhubeka kanje umuntu uzogcina nokhwantalala. Ngenze njani?
Yisiphi isixazululo sale ndaba? Kulikhona ukuba yindoda. Hayi, sisodwa isisombululo, ukufa. Ngcono ngife, kungifanele ukufa. Ngiyichilo, ngiyihlazo kwamahlanduna. Madoda, hayi, ukufa ikona okuzongiphumuza, ngoba phela akhona nogogo abekho lapha. Ngabe mina ngiyahamba ngikhaba umama kobiyela ngiyohlala nomalume. Ngiyazi ukuthi lapho bengizothola ukuthula, futhi umalume bengeke loke ngibuza ibhasi nespesheli. Bezokuthokozela ukuhlala nami ngoba naye dala ngigcina. Kodwa manje ngingikwazi ukushiya khona nogogo kulesi sigogo salele ekhaya. Iwalibheka umoya ngempela madoda. Sengishintshele nawumuntu engimthandayo, isithandwa sami, u-Amanda. Ngoba u-Amanda, yazi u-Amanda ewashintsha. U-Amanda useqaleni ukuthi mina naye masixabene engangifoneli. Yazi kamuva nje ney'ncingo zethu ayisaphethi kahle, njalo iphetha ngenqala. U-Amanda uzama ngayo yonke indlela ukungenza umuntu omubi, uhlale ngisola ngalokhu nangalokhuya. Ngapho Amanda, ngapho Mashabalala. Hawu, umuntu uzophithelelwa yikhanda. Hayi, ngibhale incwadi sebeyongixolela. Ngifanele ukufa, akukho kwenza okunye. Mama, Ntombi kaBiyela, ngisendleleni ngiyeza. Ekhaya oMadlanduna bomshibe. Awu madodakazi kababa khona velo niyaphila kodwa ingane zami? Yebo sawubona baba. Hawu, wemvelo ngiyabingelela. We baba, hayi yabona nje makafakele izinto ayifakile emedlebeni, angeke nje uzomenze lutho. Mangase ngimthinte manje ngintshela ukuthi ukhuluma naye. Into engasuka. Hayi, khohlanyana baba. Hhayi asimiyeke kanjalo-ke lowo kushiqeka akhona. Awusho-ke uphi unyoko? Hayi mama ukhona ngale ndlini baba yazi. Ngimgcina abukela i-TV. Usekhona ngale bedroom. Hhayi kulungile ntombi, thana ngimbheke. Abheke madoda, badla umnduvu, ilele inkalakatha. Omakoti bamanje madoda. Mashabalala. Buka sithoba selithuli. Usebuyile ubaba. Ukulenga nomlenze. Eish. Yo.
Oh, hayibo, usuze wabuya baba? Yo, hey phela ngivele ngazumeka. Ngazumeka ngibuka nomabonakude busubuke mina nje. Eyi. Kodwa nihambe kanjani baba? Hayi la uthumela igundane mamshengu. Hayi nkosikazi, hayi uhambe kahle umhlangano nkosikazi. Neyihambeli ke lezi zikahulumeni ebezikhona zifike ke sayicacisa ke lento eyayishiwo uNdaba Ezitha yokuthi ke sizokhushulelwa imiholo. Kodwa ngathi bathe kuzaba u10, ngathi bathe u10 cent, u10 kuno10 kona. U10% bathe sonyuselwa ngo10% imiholo yethu. Hayi. Hayibo ngibuza ubaba. Xa uthumelela igundane kuphi kodwa baba? Wadlala ngami nje kodwa. Hayi ngiyakuzwa. Oh, base baninyusele ngo10%. Hayi, ngiyakuzwa ke baba, sazoke sibaleke. Sibone ukuthi into engakanani ke leyo. Hey, kodwa angabi-ke njalo amaqhinga lawo. Hey, phela uhulumeni ukhuluma yonke into le mase kuzovota. Ungabi njalo amaqhinga abo lawo. Kodwa we baba ngakwenzela into engasethunjini. Ungasho uphinde nkosikazi. Lo hulumeni lo akusiwo uhulumeni wokwethenjwa lo. Igebengu lezi yakumaqili. Namhlanje ulala kuyilokhu, kusasa uyavuka sekuyilokhuya. Hayi suka. Hayi nkosikazi ngokuya ngasethunjini ayingeke ngiyabonga. Ngiyabonga mamshengo. Hey, inkosi sibulele ngenyama sidlulela lapha kwashisa nyama kwamzoneli. Ayisayenzani inyama nkosikazi, hayi ngeke ngiyabonga. Hey, manje ke nisale kanjani la nentombi endala? Hey, ake ngiyoyibheka nayo bu. Lamadamade ngihlale ngifika nawo. Bangibambile ukuthi angiwathengi. Bangifice ngivela ugabagaba emgqonyeni. Siza menenja. Noma ungashanguzanga swela amandla. Sengikubonile mfana wami. Awu mkabateli kaSikuku. Hawu. Kwenze njani manje ngezwe lakho ntombi endala? Mama. Kwenze njani? Sekushone bani futhi Nkosi yami? Swela amandla. Umuntu uma engekho mnandi nje, wena socabanga ukufa nje. Ngeke nje usacabanga ukuthi mhlawumbe umama kukhona nje okumphethe kabi akamnandi noma uqutshukelwe inyongo. Hayibo. Wema. Bengabe ngisasithatha mina isikhathi sokucabanga leyo nto njengoba unjena nje. Hey kodwa kuqinisile mama wami. Yazi phela umuntu kufanele ngempela ajwayelane nochatho. Njengoba nje nesimo sezulu sinje lezi insuku. Hayi. Hayi. Ngiyakuzwa swela amandla mfana wami. Ake usho ndodana. Uma kungenzeka nje ngelinye ilanga uzwe kuthiwa uMashabalala uyakugangela, ungenze njani swela amandla? Hayibo ma uthi hayibo uyibuziswa yini ma into efana leyo? Hayibo. Swela amandla mntanami. Bese ngibuza nje ngoba phela nina manihamba lezi indlela zenu zomkhandlu anibe nisanako ukuthi kusala kwenzakalani emakhaya. Phela omakoti benu laba basebancane swela amandla.
basashiselwa igazi. Wema uxolo nje ntombi endala awume nje kancane nje kunento nje engisafuna ukuyilungisa la. Hayi bo baba, wangena usuphuthuma nje usuthatha okhi. Hawu, usuyaphuma ni futhi baba. Awuma nje kancane nkosikazi akwahle. Ngiyabuya. Ngiqinisile. Hayi Nkosi impela kukhona-ke lento uma ayibonile. Impela qhu bhadla amatsha amhlophe uma kukhona kwaziyo. Yeyi phela isalukazi sami lesi sisala mina ngiyasazi. Kukhona-ke sikwaziyo. Uyabona? Angisabuzi izinto ey'ningi. Ngiyahamba manje. Ngiya kuSondonzima. Uyabona lo mfazi? Ufuna ukumcupha ngizomqondisa. Hawu boficakala benkonkoshelene njengezinja. Ngizomqondisa ngiyakhona. Hawu uzongithola kahle. Hawu, sithando sami, Thobani, uma ungangitshela kahle nje ukuthi njengoba uthi ufuna ukuthwala, uzothwala ngani-ke kodwa muntu wami? Hewu, cha sithanda sami kona angazi ukuthi uma sekuthiwa ngiyathwala ngithwale ngani, kodwa hhayi isilo zakhe abuke abafana nje nabancane kunami, imali abanayo iningi yehlula imali abanayo nje iningi kabi. Cabanga ukuthi nami kuningi engingakuthola kulokhu okuningi sengiyobona khona, kodwa hhayi ele mali yona hhayi izoba ningi impela nje. Cha phela mntakwethu, ziningi iy'thwalo ey'khona nje la ngaphandle. Kumele wazi isithwalo kumele usithathe sithando sami, ngoba wahamba ungazi ukuthi isithwalo siphi ozosithatha, bazokuphambanisela. Yisiphi khona nje isithwalo ofuna ukusithatha-ke muntu wami? Mntakwethu, yazi kwathi dwe engathi nalo mbono wami engathi uyezwakala, engathi uyahambisana nawo. Hawu, iy'busiso-ke lezi. Awu, ngizomane ngenze njani-ke babe? Ngoba nje angifisi nje ukukubona usogola Nkosi yami. Ngifisa nje ngikubone uphumelele njengamanye amadoda. Uyabona nje mntakwethu, uma zilunga nje izinto, uma zihlangana nje izinto, siyashada. Angizi ukulokhu ngishonale nale. Siyawushaya phakathi kwethu. Oh kodwa muntu wami, sithando sami, ngathi sengiyabona nje sengikhomba ngesinqindi esigcawini. Ya mani mntakwethu, yabona into esele manje ukuthi ngiye kule ndoda le uSondonzima le nyanga edumile le ndawo. Ngiyazi ukuthi labafana abacebile bathola kuyo le ndoda le. Kazi kwenzakalani ngalo mfazi? Hey madoda, ngiyazisa Jesu, kungabi lento engicabangayo. Umbuke nje Juni ubukele kanjani. Futhi madoda. Madala ngoba kithi angisanazi azinabahle. Mnumzane Zikalala, ngabe namanje kuseyile inkinga yezinto noma khona okunye nihamba ngakho? Oh no, I know doc. Ngilethe umama la
Angazi noma ungena umkhuhlane yini, uyabuyisa nje akazizwa right. Kulungile khuzini. Kuwumthetho-ke wala ekhaya ukuthi nje umuntu wesimame uma ngabe nenkinga yokubuyisa, ngicela ukuthi aqale eyochitha amanzi khona sizohlola ukuthi ngabe yini leyo. Ngoba phela kuningi nje okuya kwenza ukuthi umuntu wesimame ayithole esekule nkinga yokubuyisa. Oh, hhayi, no, doc, hhayi, angiboni kahle. Kade ngisesibhedlela nosonke lesi sikhathi, angiboni ukuthi ngaba leyo nto. Cela ungibambelana mamzikalala. Izindlu zangasese bazokukhombisa nje lapho ngaphandle. Abahlengikazi labo uzobathola lapho ngaphandle. Uzobe usuyibuza kubona izindlu zangasese. Nini mandla onke Jehova ongcwele. Ngiyokwenza njani makusekunjena? Nkosi bekutheni nami-ke Nkosi ngingamphutha uMziyalala ngilale naye. The time afika. Jehova ongcwele, into engizoyithini lena? uNkulunkulu sengithembe wena Nkosi engcwele, kungabi kanti iqiniso letezonke. Ngiyazi uNkulunkulu Nkosi yami, Nkosi yami. Ungangilahli Nkosi engcwele, ungangilahli. Ngoba manje sengithembe wena Nkosi engcwele, ngoba makungabanjalo ngenze njani? Ngithela amanzi, kodwa mangingathela amanzi futhi uzobonakala, lo doctor uzobona. And futhi akuzobonakala ngisho nomqondo. Kodwa Jesu bengisenzani? Awu Nkosi yami. Hayi kodwa mangichama. Ithi ngiwuhambise. Awu kodwa Nkosi, sengithembe nje wena wedwa yonke lento. Hawu, usubuyile nkosikazi Zikalala. Ithi-ke sibone ukuthi kahle kahle ngabe kwenze njani. Okay, sizofaka lona-ke bese siyalinda imizuzwana emibili kuya kwemithathu. Emva kwalokho-ke kuzobe sekuvela ukuthi kahle kahle kwenze njani. Heyi bakithi, liyashisa laphandle, isimo sezulu kuzinsuku yazi nje asenzi kahle. Naziya, nakho-ke naziya. Nkosikazi Zikalala, asikungele uthi uzoba umama, halala kakhulu. Bakithi, umphathe kahle kulomo omncane. Sibonga kakhulu umndeni wakaZikalala ngokuthi nize nizosibona. Baba Zikalala, engathi ungalulama-ke. Kuyangithokozisa futhi ukubona usungcono kanjena. Engathi ningahamba kahle. Baba, asambeni. Nkosikazi Zikalala, thatha nali iphepha udlule emaphilisini, bakunikeze la maphilisi engikubhalile wona la. Nginifisela impilo enhle nempilo ende ninomntwana. Sibonga kakhulu ngokuthi nisivakashele namhlanje. Baby, yazi ngidinga ukuphuza amaphilisi yazi. Ngizizwa ngingekho right. Ya, emveni kwalokho ngizobe sengithi ucambalala. Kodwa uma ngivuka Sithanda, uyobe useyangichazela ukuthi konje iy'nyanga zingaki?
Okay babe, hhayi ayikho inkinga, ngiyakuzwa. Nami-ke ngisaya la edrobheni, ngisayocosha nje okuncane okushodayo la endlini. Hhayi, kuyezwakala. Vele ikhadi lilapho-ke kuwena. Tell them lead, tell them lead, tell them about, tell them about, tell them about. Eyi, ya man. Hayi. Akukho lula neze ukuba indoda. Futhi uyabona kwenye inkathi uvela ungazi nokuthi yini uma uyikholwe noma yini uma ungayikholelwa. Ngoba uyabona le system mother ska akho. Hawu. Yini ke le manje? Athi umuntu kamali nje le. Usefunani ke lona la manje? Lwazi, awungene la endlini sikhulume. Awu Mbali, wangena la ngazompamatheka yini ndaba? Uxoshile yini uzikalala? Lwazi, ngikhulelwe. I mean I am pregnant. Ukhulelwe? Pho mngenaphi mina lapho ke? Wayengajela umkhonyana wakho? Hey, Lwazi usho kanjani ngalo mbuzo owubuzayo? Ngoba nawe uyazi ukuthi uwena umuntu ongake ngalala naye. So I don't understand what type of a question are you asking? Wembali, ungakulinga uzongitshela leyo mbudane mina. Imbudane ke leyo ngitshela yona. Hamba uyotshela umkhonyana wakho. Angithi uganile. Ungakulinga uzongitshela leyo doti mina. Sofuna ukumisana nempilo yami manje. Banike lo ngifonela manje. Hello baby. Sithando sami njani? Sithando sami, ngiyaphila. Cela ukubuya ngifonele khona manje. No, niyambona uLwazi. Niyambona uLwazi. Yazi uLwazi uyangidelela. Ungidelela emini abantu bebuka. Kubona girlfriend yakhe ngikhona. Ngikhona? Hayi akwazeki. Angeke. Angihloniphi uLwazi. After so much I have done for him. Angeke. uLwazi uzobona amabele enyathi. Ngithi bangcwele uLwazi uzokhotha imbenge yomile. uLwazi, I will teach him a lesson that he will never forget. Ngeke. Othi nje ngithathe le number yale girlfriend yakhe. Ngizombonisa kahle kanti uLwazi. Yazi uLwazi uzombonisa kahle. Mina ngubhali kayibhali. Mina umbhali khoza ukukhuluma lo kwenza kanje umbhali khoza. Ya, nayi le number. Azayibhale my love red heart. Uyabona manje lezi nhliziyo zabo zizoba mnyama ke. Zizoba mnyama manje azingeke zibe bomvu lutho nje. Ya. Sengithathile le number yakho uthi ngibeke lo ucingo lwakhe ngiphume. Good shot. Lies, deceit, greed, with a hint of envy. It's all around confusion. Will we ever see the time of day? Lindela isiqephu esilandelayo. Ngithembe mlaleli ukuthi uthokozelile umdlalo wanamhlanje oluchungechunge ingcebo isiqephu sesihlanu. Le ncwadi ibhalwe uSiphesihle Nonhle wakwaZulu
ebambisene noSilindile Mandisa Makhaye kanye nokwanda kwensizwa Andile Ngidi. Iqondiswe uSiyabonga Thamsanqa wakwaThusi yase yahlanganiswa uDJ M4. Here is a list of all the characters owezwe kule episode yanamhlanje. uMbali ubekade elingiswa uSibongile wakwaDlamini. uZikalala ubelingiswa uRonald wakwaDlamini. uAmanda ubelingiswa uSilindile Mandisa Makhaye. uNomvelo ubelingiswa uMelokuhle Khumalo. uAkhona ubelingiswa uSiphesihle wakwaKhumalo. uGogo uMadladla ubelingiswa uNtombi Sosibu. Induna ibilingiswa uMxolisi Mkhabela. uSiqiniseko ubelingiswa uNhlakanipho Mvelase. uMashabalala ubelingiswa uThandiwe Mchunu. uKhethiwe ubelingiswa uNompumelelo Khoza. uThobani ubelingiswa uMpilwenhle Hadebe.